Chieftain has to pay. Chieftain, can you do it? Ana muthora da matata la pala opala wena stape. Chieftain. Sorry na. Diti me music hela rasesa. Remove thokong la rasesa timang music. Timang. Vamos acabar pula mone. Sorry, taluk. Intata lefat. Taluk, kafita. Ayike kusobala ukuthi ngiyalingwa kushithi ngisehlane straight. Maphoyisa mina ngintshela engayazi. Nabo lento ebona ingaka nje. Umsebenzi wami ithukuthuku zami nendoda yami umuzi. Bekuphi lapha? Benake intshebe eNatal bekhamisile bekhangeza ngoba into abagude kuyenzeni lokukhangeza. Ufuna ukufida lezi nyoka zakho ngefa likamfowethu ngakubone lokho ngeke Yinye kuphela into abafuna laba mfowethu bafuna into abayifunayo laba bafuna kumosha ifa lakamfowethu. Ayimani imali akingicacisele kahle ke. Ngabe indodana yami lenithi inyoka. Ngabe likhuluma ngoNoah lenithi inyoka. Anginizwa kahle umoya angiphindeni nithini. Umaqhelisa ugigaba kufanele kuzamela indawo ukuhlala kufanele akutholele umuzi hayi la kamfowethu. Yebo uzongithola kanjani angisumfazi wakhe. Habe Usobala uyamthanda. Ngapha ifa labafowethu. Labantwana bakamfowethu. Unobuthi nobonkosi ngathi ladayiswa. Negama lethu lathicilona kabe ehlazweni. Ukuqala nje. Ubani umuntu olwela lelifa? Olwela ilifa leingane zakhe odlula mina ngoba imina. Nina nisuka nikuphi? Nisuka nikhamisile eNatal man. Wena uyamosha wena. Wezihlazo phezu ngehlazo wena. umaqhelisa wena ngithi wena uyi-proverb woman angithi kunjani kodwa wenza imikhuba engcolile wena uyathenda yonke indawo ngalokungcola kwakho umuntu mfazi mina nasithunza akafanelwe lutho ngabe unamahloni wena uyathi yabona aningikhiphele nizokwenzani amaphoyisa nanakhamisa angikhiphele mntondosiyela kwami Bahlekazi ngokomthetho ndiyacinga uba uMr Bethe uright phoyisa ngokwesiko lesintu umachiliza lo ushadile nogigaba uzomela ohlala khona kogigaba hayi la emzini kamfowethu lutho awu hayi nganakhela anikhiphele labantu la kwami anibakudonsekala intshebe zabo baphume la kwami hayibo wathi ngiyiphinda nikwenzeni lokho khona ngifuna ukukubona la Mrs Thabethe ngicabanga ukuthi le ndaba le kuzomela ubize umndeni nihlale phansi niyixazulule ngoba isingaphezulu kwamandla oh niyabasaba ayike cacile ufuna ngiyidonsele mina ngizobakhipha ngalezami izandla angisandoda mina ngalusa mina bayakwazi nabo lokho Mr Thabethe njengethile uconstable kubalekile ba ezinye izinto nixozulule ulusapho njalo not le lo mndeni uhlulile not lo hayi mina ngizozanzela ngizongikhipha ke mina ngithi nina niyaphupha angiyindawo kukwami la mina bekavuka ekseni ngihambe ngosebenza ngisebenzela nina ngoba khalo nomuzi sobabili nikuphi into niyazi ukukhangeza nje nini ngiyonihlala nikhangeza nathi imntondo shiya amadoda bo Okay. Listo. Siyabonga. Bangamina. Hawu. Solo sami yaphela mina ukube kangazi ukuthi umpheki nje kanje awukabe kade ngacela. Uphela ungizwisisa nje sakho ngiyabonga. Msho nomndeni wakho sikhumbulile isandla sakho. Yazi mangenzile ngaze ngaphekela umndeni wami. So mina bengicabanga ukuthi mhlambe ngapheka ukudla engikuthandayo for umndeni wami omusha. Bon appetit. So ngicabangani? Hayi. Hayi.
Umama. Oh, Umama. Festus?